Bayibizwa ucwecweni yavuma, bayibiza eKapa yavuma. Njengobani obizwa qeda ngaye lapha ebizwa khona. Awu madoda unjini unjomnyama kwabili ngezingwe nezingonyama. Uzulela njengoba lalapho ngemunga ngamthola uhlamvana khulumile endubeni basongetsho ngabenobane. Zima lemnyama ingabele bezingwe nezingonyama ukhutshwa umsele bona nonganaza bethi ufanele kwesikudla ngomdlantaba. Ungabele abantu ukudonsa amanzi aphuma engotsheni zomtshela isiguqa sikandaba esisifunele ngamahlamvu asentonda kusuka Umsindo womtilingwane ngowami uba ngengabaseqinweni laba bakhiya bathi baxokozelele indlondlo kakatshana bathi inhlonhlo lana ngabhula amaphiko indlondlo zonke zibhula amaphiko uzingela izwe lasenhlungwane ngokhumbuzo amafa ngasengwegweni nawasendlondlweni abaleka avakazela zingane buye nganeno kothukela mhlakandaba phesheya khona abamhlophe abelungu isigwembe esalukolulula ngabamhlophe ikhabe emile lodaba zenhlungwane amanye amakhabe eminye izixoxeleku Thamekela kwazwelwayo oyisa intambanana nangenyembezi hlayodabula kanxangaza abafazi banxangaza bona le bayenjengamathole laza amathole ayolalaphi uye wadabula kumlaba obenza lokhwani afika amnika inyanda umkhonto athi mntakandaba uzobahlabela nasemehlweni bashikizelo bashikizela inyama endondolozela ngenhlembi yakhe bebathathe yakhe ukuthi usemhlwayini bayihlaba kanye namatholaso bathi waziyeke lezo mntakandaba ngezikanya kokhulu langaza wena wendlovu Wena wendlovu. Ayede. Ikwala susu. Ngiyakuchazela bhuti. Khona lento ethi Iyabhesa. Hey! Asiyibambe khona. Hayi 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 hayi. Ngisuka nami ngisuke ngibhale yami inkondlo sengivuka usizi.